ngitshela mina ngithi sengifuna ukuhamba cause lento eyenzeke la ingithusile and mina bengingayitsheni ukuthi ulo muntu oyini. Ingcono sivele sihlukane into engcono nje. Bese ngiyitshela vele ukuthi sengizothandana naye cause abantu besilisa ngisabathanda yabo. Bese uyangitshela ukuthi angisakwazi ukuphuma kule nto le. Le mali akasuke enginika yona yini. Iyona le mali edla abantu basekhaya. Ethi mina vele sengifana nothwele. Ngoba esuke nginika imali nje iyona esuke edla abantu basekhaya. Ingakho enginika izindleko zokuthi ngingcwabe labo bantu labo. Usuke bathenga yena bazoba imhlatshelo. Usuke bathenga ukuthi bebe umhlatshelo bese mina enginika imali. And leyo mali akasuke enginika yona ayikho into engingize ngiyenze ngayo. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Nina bekashana kamenzi apho zomlaza ngameva nina bendlodle nophapha ekhanda nina bendlove namandla enhla nasezantsi kuyifunda zonke ekhona eNingizimu Afrika. Siyabengelela siyathemba ukuthi abantu bayaphila. Igama lami ngeKings Chaka ngwalapha kaluqa impande zama-Afrika igama lohlelo kanti le iBlack Life TV mawungaqhubeka nje subscribe ulike ebuka sokuthanda soze siyofa. Asingene odabeni ke sizwe osihambele namhlanje uzengana siqala ngokubengelela sawubona. Yebo Bhutisana. Sikhona njani? Siyaphila mina. Angiqale phezulu nje awumuhle ntombi. Ngiyabonga. Uhlobile uwe lo thungela? Yeah. Oh. Unzima la ithunga. Kancane. Ngiyazama. Ngiyazama. Kodwa yakhona ukuzama lokho kwenza. Akufani. Wenzile la. Akufani nokungenzi. Hayi ayikho into engafani wenzile. Singalo sinciphisa leni. Nina nathi anginciphisa umsebenzi omuhle nithi senzile. Akukafiki kuleli zinga mina ngifuna ukufika but thina sibukayo perfect. Asibonge. But wena uyabona ukuthi no akukafiki lapho ngifuna khona. Ngani yakwethu. Ubani lo? Unhlosenhle lo. WakaMlangeni. Ngani yakwethu. Mhlambe ake siqale nje sizwe ukuthi udaba lakho liqala laphi lizolifikela liba inkinga khona. Udaba lami liqala ekutheni nginenkinga la ngathwala ngendlela engingayibonanga ukuthi sengiyathwala manje. Shuthi ke indaba yami kanje bekunomsebenzi kwelinye ikhaya ekhaya kusejozini sengikhohle ukuthi bekunomsebenzi kwelinye ikhaya eMtuba then sijabule kube right. Hayi mokuphela umsebenzi shuthi siqhubeke nje sihlalele bese kuthi late ngangizongena emsebenzini ngakusasa kwakuyiSunday. Yes. Bese kuthi late ke bese ngithatha imoto kuya drive. Vele singasekho kakhulu itraffic ngina stress vele. Ngidrive ngithi mangifika eJozini. Mase ngizowela ibridge ngibona umuntu wesifazane uyahike hayi like ngibona izimoto ezinye ziyamdlula. Bese nami kufika ukuthi angidlule yabo. Ngimdlule nami njengezinye izimoto. Mase ngiyiphambili ukungincishe ngoba nginale inhliziyo yokuzwelayo yabo ngiyabona futhi umuntu wesifazane nami ngumuntu wesifazane. So ngihlehleke ngimgibeze lo muntu. Mangimgibeza okay mangehla ngivula isicapha sami sangala sivuleke. Mangehla ngimvulela kuthintane imizimba kanje ngizwa ngithokeka mina. Bese ngiyathuka hayi nginganaki. Ngimvulele engene emontweni. Hayi sibingelelane sibuzana amagama izibongo evume engichazele ngendlela ngichazela ngayo. Bese ngilokho ngiyamxoxisa ke yabo sengijabulela nje ukuthi angisengedwe emontweni. Yeah. Bese yangitshela ukuthi kade emile la ehike abantu bayamdlula so uyabonga njani. Bese ngiqhubeka nami ngimxoxisa ngitshela ukuthi umuntu open. So mangimxoxisa ekhombisa ukuthi yena useyabhoreka kusho ukuthi akathanda ukukhuluma yabo ngimiyeke okay. Bese ngithi ayi angivulele ired emontweni. Idlala ingoma iphele kuthi makudlala ingoma esibili. Ngitshela kuye emotweni yami ethi ucela ngivala umsindo akazwani nomsindo. Ngabe sakulawo. Ethi akazwani nomsindo ngivele ngithuke ke manje ngiyivale because akekho umuntu ongavele ethi emotweni yakho uvala umsindo akazwani nomsindo. Akazi ukuthi anginciphise. Akazi ukuthi anginciphise uthi angiwuvale yena akazwani nomsindo right. Hey ngivele ngisabe ke manje ngibe nakho ukuthi mhlawumbe akusiyo umuntu wangampela. Kodwa ngibuye ngithi ngoba uright nje usisi siyixoxela okay. Ngiyambona ukuthi ulo sisi lo othe ukuya ngabantu besilisa kancane akasiyo usisi ophelele. Okay. Bese ke ngivala ke siqhubeke sihambe yebo.
akasekho okhulumisa omunye uthule ngithule bese size sifike ngalapha engihluka khona. Masifika ngapho ngihluka khona ngimbuza ukuthi uzokwehlaphi. Then engitshela ukuthi ucela ukusala lapha engihluka khona-ke bese sithi kumancane esho ukuthi ucela ukuba umngani wami kanje. Bese sinikana iy'namba-ke. Hhayi ngiqale nami ngiy'tshela ukuthi hhayi shuthi umuntu lokho bese ngicabanga akusiyikho ukuthi akusiyo umuntu wangempela cause bese ngithukile nami. Lo muntu ongivalisa iredo ngoshova yabo. Hhayi bese yahamba akaze ngikhokhele ngikhumbula kahle bese yahamba. Bese sidame sifonelana-ke. Sidame sifonelana hhayi bese yayiveza ukuthi yena uyilolu hlobo lomuntu oluthandayo uyi-tomboy. Yes. So ufuna ukuthandana nami. Ngikujabulele nami lokho kodwa ngingamkhombisi ukuthi ngifuna ukuvuma ngokushesha cause angisenayo umuntu wesilisa engithandana naye, right? Bese-ke kuhamba bese kwakuzoba nomsebenzi, kwakuzoba uDisemba ekhaya, kuzoba nomsebenzi wembuzi. Kwakungaqondene nami nje kwakuwumsebenzi wasekhaya. Bese ngiyam-invite-ke nje like inkulumo yethu simnandi nje kodwa akakavume. Yes. Nanokuthi bengase ngifuna ukuphuma kuvele kubantu besilisa ngingene ngala. Nawe usunayo inhlanhla ukuthi ngathi abantu besifazane Senginayo cause abantu besilisa banokuthi ngithi mina ngiyabhizinisa nje ngilowo muntu oyisebenzayo. So umuntu wesilisa unokuthi ulandela ibhodwe eliconsayo wena uyitshela ukuthi uyakuthanda kanti ulandela so yes. Sekungama-games enziwa abantu besilisa i-scam kahle kahle bayascama nje kamanje uthando lisekho. Okay, vele sengiyayitshela ukuthi uma ngike ngathola umuntu okanje ngizovele siphushe naye. But-ke ngiqale ngingamkhombisi lo ngithi nje manje ngisanamuntu njani yabo kusho ukuthi amagama akhulumayo amnandi. Ngize ngigcine ngivume ngoba vele bese ngifuna ukuphuma lo. Okay bese-ke yangibuza umsebenzi onini ngimtshela idate ebuze kobe kunani ngiyasho ngithi awembuzi. Sithi yena hawu imbuzi into encane nje kade yindaba ningenza inkomo. Sengaze ngibizele imbuzi ngithi hhayi mase si-right sizowenza wenkomo khona ngabe wenkomo inkinga isimo sikakabi right. Ethi ungakujabulela ukuthi ngikunika imali yenkomo ngithi kakhulu. Vele intombazane yabantu enginika imali engaphezulu ngisho kweyenkomo ngiyabuza ngoba phela imali ingaphezulu yenkomo and akaze ngichazele ukuthi usebenza. Okay. Ethi hhayi esalayo uzobona ukuthi uthengani. Alright. Hayi kungangithusi futhi kakhulu ngiyitshela ukuthi vele labantu abakanje kuthiwa banemali kakhulu kuthiwa banemali. Kungangithusi ngijabulele khona lokho ukuthi lento akayenzayo lo muntu angiyazi kumuntu wesilisa. Mina ngiyazi imali yomuntu wesilisa but umuntu wesifazane asikakavumelani kodwa manje ufana nomuntu okuyena ophethe wonke lo msebenzi wasekhaya the way imali anginika khona. Okay kuye ngoku efike-ke ekhaya kube yilowo msebenzi lowo. After 2 weeks bese kushona ugogo ekhaya. Hhayi futhi angaze nginake uma eshona ugogo bese ngiyamtshela ukuthi sesivelelwe inkinga njani. Waletha imali ongangokuthi ngisho umshwalense awukazi wenze lutho. Imali yakhona yagcina ingasebenzanga because ibhokisi kwathengwa imali yakhe, inkomo ezohlatshwa emngcwabeni kwaba imali yakhe, yonke into nje. Kahle kahle umngcwabo wasekhaya kufanele ukuthi waphathwa yimi ngingini. Alright. Kuthi ngelinye ilanga-ke eyivakashele-ke nje ekhaya. Uma ivakashile ekhaya seyihlalele kuze kube sebusuku yabo. Uma kuba sebusuku vele ngiyabona ngeke sakhona ukugibela kuphoqa ukuthi ngimhambise ekhaya kubo. Hhayi okay bese siyasuka-ke kwakungabo around 12 kuqhela ekhaya kubo. Naye engicengela ukuthi ngihambe naye ekhaya kubo naye ngiyobona ekhaya kubo ukuthi kanjani. Uma ngicengela ukuthi ngiyobona ekhaya kubo vele nami sengiyathanda ukuthi sibe sobabili because uma isuke efike ekhaya sihlalela nje yabo sonke vele la ekhaya bazi ukuthi intombazane yabo. Bese ngiyamphekezela-ke masifike ekhaya kuthi ngabo 10 to 1 ethi yena-ke akugijimise imoto kufanele eshayele u-1 o'clock. Angisazi njalo isitori salo muntu mina ngazi ukuthi umuntu nje u-right. Kufanele eshayele u-1 o'clock esesekhaya kubo. Hayi nginga-understand manje kufanele eshayele u-1 esekhaya kubo. Okay uma ngifike ekhaya kubo efike ngishiye endlini. Uma ngishiye kanti sekukaningi uma kade enginika imali yabo phinde kushona omunye umuntu akapheli mandla. Ulokhu engixhasa nje nama kushona umuntu kube ngathi nje umngcwabo ufanele uphathwe yimi ngedwa.
So masifika ekhaya kubo-ke efike engingenise endlini kwaku-5 to 1 engingenise endlini ephume mashinyane. Hhayi ngihlale endlini ngithe uma ngihleli kungene isalukazi nekhehla. Umuzi nje umuzi nje awukhombisi futhi ukuthi uhlala abantu kodwa khona nje izindlu isa-right. Kungena isalukazi nekhehla batshethe umuntu oshonile. Yabona ngesikhathi bengena mina ngivele like kushwaqa ekhanda ngicashe emva kwesibhalo. Bangena bathatha umuntu oshonile befike bemlahle phansi. Kanti bayezwa shuthi ngaze egazini labo ey'nhlanga zabo ukuthi khona omunye umuntu la endlini yes. Beze bengicinge bengithole emva kwesivalo. Hawu bejabuleke bethi namhlanje inkanyamba izoyibulalela yona. Umuntu uyilethile bebuza ubekwe yini la. Usethule naye uyasaba usithuse lento leyo ukuthi balethe umuntu uvuza igazi bafike bamlahla phansi. Bathi hayi ngeke sikwenze lutho izoyibulalela yona inkanyamba namhlanje. Xake-ke inkanyamba shuthi labantu bafuya inyoka la ekhaya. Akazi ukuthi mina ngazi ukuthi inkanyamba yilo muntu lo owami engithandana lo wami yena inkanyamba-ke leyo. Mina ngaze ngimbone futhi angaze ngimsole ngenye into kanti uyena nkanyamba. Ngalesikhathi nabo futhi abamaze umuntu. Bazi ukuthi nje uyinyoka akaze bembone umuntu ophile selokhu bamgcina nje. Shuthi-ke ngisale-ke bemshiye lo muntu lo ngisale naye. Mayibuya lo ubuya futhi unguye unjengobunja enjalo. Bese ngiyambuza mina ngimbuza ngokuthetha ukuthi indaba ephume ngishiye la ngedwa sekusale kwafika abantu la izalukazi nekhehla. Sebesale bafika la izalukazi nekhehla balethe nasi isidumbu. Ethi naye vele abantu bala ekhaya bagangile yabo. Uthe sasho njalo kuvele kungene ulokhuzana bengene futhi ngathi sebeyeza ukuthi sebebuyile. Kanti ngalesikhathi ephuma yena ebeyoncelisa waze waba nezingane emanzini kunanedamu eduze kwalomuzi. So ngesikhathi kushuthi uyincelisa njalo ngo-1 o'clock wena usuke sephakathi usuke seyinyoka vele. That's a reason why ethe gijima. U1 fana umshayeli esesekhaya. Okay. So ngesikhathi efike ngishiye endlini vele wayeseshawa isikhathi ehambe encelisa iy'ngane zakhe wabuya. Mabezwa labo ukuthi sebuyile labazali bakhe i-stepmother sakhe nobaba wakhe ngqo. Mabezwa ukuthi sebuyile sebeyeza-ke bazomkhombisa le inyamazane yabo-ke. Bafuna ukubona nami ukuthi uzongenza kanjani. Uyakhumbula ukuthi akaze bembone umuntu. So sekuphoqa ukuthi vele mayizongena bese mabezongena laba ephakathi uzovele ejike vele beyilento abayaziyo laba. Mina ngimaze yilento le. Evele ephenduke beyinyoka mayezwa nje bevula isivalo eshintshe mashinyane beyinyoka enkulu. Wena Ngihleli phezu kombhede mina ngazi ukuthi umuntu wami lona nje vele kade ngathandana naye ngohliziyo kuwukuthi nje sekusele ukuthi ngoba kade ngithi siza yes kodwa ngokuza kwami ekhaya kubo ngase nginakho vele sesiyathandana. So evele ephenduke beyinyoka bathe bengena ngaphakathi vele useyinyoka. Bese beyakhuluma bemtshena-ke lokho nomkhulu ukuthi naye-ke inyamazane yakho sikulethele njani njani. Bese bethi hhayi le siyidedela kuwe ngoba iyilethe yona iphila. Uwena ozoyibulalela yona. Bethi uwena ozoyibulalela yona nkanyamba. Evele eshintshe ephendula unkanyamba ukhuluma usayinyoka njalo. Ethi angisiwe unkanyamba mina esho igama lakhe ethi ngusibanibani. Bethuke-ke laba baphethe iy'mbazo nani bafuna ukuhlahla lo muntu lo. Kushuthi sebefuna ukudlulela kumina evele bephakathi kwabo ekhipha into ewumlilo ibheke ngakubo beshwabane bethi bona bayaqala ukumbonenza nje. So engihlebele mina ethi angiphume ngibaleke ngiyohlala emontweni. Evele kube nefu yabo elimnyama phambi kwabo. Ethi angiphume mashinyane ngihletshelwa yinyoka njalo. Ngisathuswe yilokho ukuthi lo muntu lo engazi ukuthi mina umuntu wami useyinyoka. Iphimbo lakhe laze likhuluma enyokeni. Iphimbo lakhe futhi lele ngilizwe. Angithi uphenduke phambi kwami bengihleli naye. Kwanedo kwavula laba eminyango wavele washintsha same time. Akafuni laba bembona ukuthi uke shintshe bowumuntu. Okay. Shuthi ngiphume ngiyohlala emontweni ngisathuse naye lo wathi nje ungahambi. Uyabo uma wanyakaza bazokubulala. Ngeke mina ngikubulalise, ngeke ngikubulale. Ngiyababulala bona abantu kodwa wena ngeke ngikubulale. Wangenzela ubuntu wangithatha emgwaqweni abantu bengafuni ukungixosha. So wakhombisa ukuthi uzwela unalo ngenze ngibulale. Futhi-ke ngiyakuthanda ngaphezulu kwalokho. Okay.
Bese-ke uma iseqeda ngizwe nje umsindo omkhulu kuze kudilike lezindlu lezi lapho abakhona khona. Bese ethi-ke bese yabuya bese yangitshela ukuthi yena kahle ngiyamtshela mina ngithi sengifuna ukuhamba because lento eyenzeke la ingithusile and mina bengingayitsheli ukuthi ulo muntu oyini. Ngcono sivele sihlukane into engcono nje bese ngiyitshela vele ukuthi sengizothandana naye because abantu besilisa ngisabathanda yabo. Bese yangitshela ukuthi angisakwazi ukuphuma kule nto le. Le mali akasuke enginika yona yini iyona le mali edla abantu basekhaya. Ethi mina vele sengifana nothwele ngoba esuke nginika imali nje iyona esuke edla abantu basekhaya. Ingakho enginika iy'ndleko zokuthi ngingcwabe labo bantu labo. Usuke bathenga yena bazoba imhlatshelo. Usuke bathenga ukuthi bebe umhlatshelo bese mina enginika imali. And leyo mali akasuke enginika yona ayikho into engingize ngiyenze ngayo. Bese yangitshela ukuthi naye akayithandi le mpilo akayiphilayo. So bese yasho ukuthi wathatha umama wakhe wayephila yena right enjengami. Wathatha umama wakhe nobaba omncane bakhe bayenyanga. Wathatha umama omncane wakhe nobaba wakhe bahamba bayenyangeni. Mabefika enyangeni befike bethi bacela ukumenza inyoka yabo bafuna ukuthwala izinto ekanjalo. Yamtshena futhi lenyanga ukuthi yabatshena lenyanga ukuthi ngoba nimshintsha nimenza inyoka ngeke saphinde buyele isimeni sakhe ngisho kuthiwa seniyathanda. So uyasho ukuthi yena lempilo yokubulala abantu uhleze babulala abantu akasayithandi. Inkinga yasho inyanga yathi ngeke sashintsha. Akasenayo indlela yokuthi eshintshe. Ngcono siqhubeke nje siwuphile lo msebenzi soqhubeka sidla abanye abantu uma ukuthi mina angisafuni nalabo basekhaya. Kodwa akwenzakalanga bagcina beshone bonke ongangokuthi sengisele ngedwa manje ekhaya manje angazi ngingayikhipha kanjani kule nkinga. So now wena unesithwalo ongayifunelanga wena sona wabona umuntu wamthanda ngamthanda kanti ungifaka esithwaleni mina ngayitshela ukuthi une-support enkulu kumina kanti yena leyo support leyo isona sithwala. So angisakwazi ukuphuma ngeke ngamziba khona ngathi kumziba kwasho ukuthi uyangitshela lento ukuthi ukumziba kwami akusizi lutho ngoba vele ngeke ngisakwazi ngingenile ngeke ngisakwazi ukuphuma kule nto enkulu. Wangincinga-ke saze sabuyelana-ke futhi kwaba ukuthi vele into engimzibela yona ayisekho ngoba vele sengisele ngedwa ekhaya. Sothi nje wena ungasho ukuthi waye ngokuthando lwake ngelo phathi. Kahle kahle ngakhohliseka nje uthando nangendlela akayenza ngayo even umuntu wesilisa akakaze engisupport ngale ndlela engisupporta ngayo. So ngangeke ngize ngingakhohliseki umuntu engenzela yonke into engifuna imali le engangiyisebenza mina ngase ngingayisebenzisa isitayile. Kunguye nje ungisiza emalini. Hey abantu bayabona lapha ngase ngenze njani ngithi ngivukile ngemama vele liphenduka inyoka phambi kwami Jesu into engingayibaleka ngaze ngidlule ngisho ey'ndaweni ey'thile ngoba angiyazi mina into enje leto process bawuyibuka nje ngathi story seki-TV it's a movie stuff like that but into akhuluma ngayo ayibona ngamehlo enyama angazi ukuthi yini okwayibona wona eshaqisa igazi thina okwethu ukulethela iy'tori njengoba zinjalo ukuze wena udecide sewazi ukuthi lento oyidecidayo ngempela iyona igama lohlelo ziy'mpande zama-Afrika igama lami uKingSichaka ngokaluqu sale kahle. It's the Black Life TV.